Sikhumula amagwala uma yozindaba omkhulu ngoba nongenamali bathi yenilendende nesandla sakhe. Sikhona la eziqeshini ezahlukahlukene esikhuluma ngazo izinto ubuntombi. Kwazi sephela kulolu hlelo sigqugquzela ukuziphatha, sigqugquzela ukuzihlonipha, sigqugquzela ukuvikela ukukhulelwa okungenasidingo entsheni yamanje kanjalo nasebantwaneni abasezemva kwethu. Igama lami nguBrighton Ngokashanda. Basosifungo samaphuzu abasifunga enzansi nasenhla, basifunga emkhambathini, kwaye basifunga eCatholic. Ngizwa kuthiwa basifunge nasembumbulu uqobokazi iyozala nkomola ubani oyeshaya ikhanda silane nibheke nasi isibuko. Esikhulume ngezinto ke ezitheza sisukumeza kakhulu noma sabhekana nazo sizintombi. Kungabe uma kwenzeka mhlambe ngihamba le ndlela bese ngiyawa ngibhekeka kanjani emphakathini? Ungabe niyangemukela noma niyangithuka noma mhlambe ngithukwa yilabe ngihamba nabo noma ke okanye ngithukwa umphakathi? Singagwema kanjani ukuthi mhlambe mangabe sekukhona ukwile ngoba kubo bonke abayophuma ngebhokisi lomshado kule ndime esihambayo sikhonela ugqugquzela abaseza ngemuva, hayi ukuthi uma kwenzeka siqhuzuka endleleni bese siyahlekwa. Sikhuliswa kanjani ephutheni esesilenzile? Uma singahlekani kepha masikhulisane ngokubambisana, nokuthobelana, nokukhulisana, siyonqoba siye phambili.